Dadewethu, uyangimangaza. Yazi ngisamangele ukuthi uwe ngempela lo. Hey. Abantu bayashintsha. Mina ngakulanda emakhaya ukuthi size nawe la. Sikwazi ukubona ukuthi singaphila kanjani. Ngiyamangala. Uma mina sengijika ngiba isitha sakho. Usubona ukuthi ngcono. Uphume la. Uyohlala nendoda. Uzokumela ukuhlala nendoda. Njengoba ingasebenzi nje. Yazi kulele kunye la kuwe. Ukuba kubili ngabe kuyavusana.